Refuse it. I cannot outrun it. This is who. Bazalwane, kumnandi ukuhamba noThixo once you accept ukuthi this is who I am, nasi isabelo sami. Kunezimo zohambo lwakho ezizokufikela ozokwazi ukungidlula kuzo sengathi akwenzeki lutho. Kanti yini imfihlakalo? Sewufike la khona uaccept ukuthi this is who I am. Isona sabelo sami lesi. Ilona hambo lwami lolu emangwehabe. Kunezinto ngeke usalinda ukukhuzwa abantu kuzo. Because usuyaqonda ukuthi this is me. This is me. Salvation of the soul. Now, asambeni masinyane ke. I don't know if we're going to finish today bazalwane, but let us push and see ukuthi uThixo usibekaphi. Now, umbuzo usuthi ke, why is the process, why kumele kube iprocess ukusindiswa komphefumulo? Bazalwane, ukusindiswa komphefumulo akusinto eyenzeka overnight. Hallelujah. Buku neminyaka engakusindisiwe, but till today kunezinto owazi kahle ukuthi secretly you are still struggling with. Lonto iyakutshela ukuthi this is a walk. Uhambo lolu. Uhambo. Nami kuze kube manje ngifaka uthayi kunezinto that I'm still struggling. Kunezinto esayixabanela noThixo. Athi ngitheni kanti kuwe? Why is it a process? Nasi isizathu. Ngoba thina abantu sikhetha ukuhlobisa ijele esilaziyo kunokwethemba inkululeko esingayazi. We choose to decorate the prisoner that we are familiar with. Wakwamuza umzali kwakungcono ungakasindiswa zayingekho ngaka izimpi. Kusho umuntu owakhishwa ekufeni kwaphakade. The reason why bekulula ukuphila leya mpilo ingoba the devil will not torment his own, just like God will protect his own. Engakasindiswa yazi imali bengiyibona, ayi manje ngoba sengiserious ngokukholwa yazi imali isinokunyamalala. Uhlobisa ijele olaziyo, unqabe inkululeko ongayazi. And thina sinenkinga yokuncoma ijele esilaziyo bese sidelela inkululeko esingayazi. Yonke indawo ohlala kuyo, every space you occupy, one way or another it will influence you. Ngakho ngihlale ngikhuza even abantu abasho ukuthi awukwazi say these are my friends, but baphuza utshwala, bahamba imigodi, yabona, bahamba amkho uwumzalwane. You can resist them for a certain period, but beyond that period they will begin to influence you. Uyoqala ube ne-understanding ngotshwala, uzoqala ube ne-understanding ngazo zonke izinto uNkulunkulu athe azizinhle kumntwana wakhe. Yini ekwenza uqala u-understand? Because i-environment one way or another izohamba ihambe kwenze njani, izoba ne-influence over you. Awukwazi ukuthi uwumama impela inqothovu yomama okholwayo ube nabangani besipepe, ube nabangani abakhuluma negative ngamadoda. You will resist them for a while, but after that your husband will begin to notice ama change kuma behavior patterns akho, ngoba you spend time namabusa ndoda. In the name of Jesus Christ. Ngeke uthi ubaba Ube umngani namadoda emithi athi umfazi into okwenziwa utokoloshe yenza umkhovu izozwa ngawe. You will resist them for a while, but because ubanika ititle yokuthi abangani bami, one way or another they will influence you. Uyoqala ubona i-disrespect ingekho kanti uhlala nama-narcissist amadoda uwabiza ukuthi abangani bakho. So sine tendency thina abazalwane, not abazalwane kuphela, even abantu nje around, siyathanda ukuhlobisa ijele esilaziyo because we are more comfortable kulo. I-freedom asiyijwayelanga, so uyazi ukuthi into ongayijwayele it always begins uncomfortable. Abantwana bakwa-Israel, they kept on singing the same song. Kwaba nenkinga kwi-freedom. Labantu bebeyizigqila, labantu bebethola ipapa ngokuthi badonse izitini ezisindayo imhlane ivuthiwe ama-lashes. But when they are finally free to just walk with God in the wilderness, every time they encounter a problem, bekungcono eGibhithe ngoba besidla inyama, besingalambi, bahlobisa ijele. Wayengcono ubaba wengane. Ncoma ijele. You are free now ukuthi usungaqala uqale kabusha impilo yakho. You can become whatever you want to become without any loser of a man breathing down your neck. Kwakungcono eGibhithe. Besigqilazwe impela kodwa besidla. Bacabangela a temporary need. Unfortunately, life is not about stomach. Only food is for stomach, not life. Life goes beyond food. Siphile esikhathini la khona abantu bephilela izisu. Even the men of God, they don't preach the truth because bayazi ukuthi uma ngikhuluma iqiniso bazohamba ne-envelope. Hamba oshona nayo envelope yakho. I will preach Christ. That is why sine generation yamaKristu are rebellious, because sick ngapha they say amen, but ngasese they are decorating their prisoners. They are decorating their prison. Alihlotshiswe ijele ngoba ijele ijele. So the reason why is salvation of the soul, uzothi ula esangweni uzela endlini, ungayiphaphama ujike Volksrust uqhamuka ngapha eVryheid. Usuke la esangweni, kumele usuke nje la esangweni ungene la endlini. Athi uNkulunkulu, you are still decorating your prison. Okay. For you to get to that house that you are seeing right before you, you have to go via Newcastle. Then you go to Volksrust. Kudla njalo ngempumalanga. Uqhamuke ngeVryheid Utrecht. Uthi usufika jika ngapha ungathi ujika ngasedandi uyondlula eMnambithi. Usuka la esangweni uzongena la endlini. Because kususwa this decorative mentality ukuthi musukuhloniphi, musukuhlobisa ijele okhishwe kulo. Mina I've seen intombazane ikhetha ukubuyela kumfana o-abusive, ithi ungitshengisa uthando, uyangiqondisa endleleni. Ngifuna ukukutshengisa ukuthi ingqondo iyingozi kanjani, whereby umuntu abe abused. I've sat down with such umuntu wesifazane abe abused until ukushaywa yindoda akubuke as a way of life, akubuke as a privilege, ukuthi ukungishaya kwakhe it's a sign ukuthi uyangithanda. That is nonsense. Kulimela ingqondo apha. Decorating a prison. Yini enza ukuthi abafowethu abahleli lapha phansi kwama-bridge banamakhaya a-comfortable, banama-room nembhede, but inqakala imnyama njengethayi lemoto phansi kwama-bridge down. Mayike wabuyiswa, ushiya ikhaya, aphinde abuyele khona lapha ya embhojeni phansi kwama-bridge. Kwenze njani? They have decorated a prison. I-freedom kubo, it's the prison. That is why when you come to Jesus, he won't just attend, "Bless me, bless me, oh Lord, I have faith, bless me." Akayisebenzi yonke uThixo. He will deal with your mind. He will deal with your mind. In the mighty name of Jesus. Now, ngizama ukukhawuleza la. Cela ungiphe Exodus 16 verse number 3. Siyibuke close and personal indaba yokudecoratewa kwejele. Sibuke close. Exodus 16 verse 3. Ngiyacela ukuthi lapha sizama ukuba quick, bazalwane. Ngime ngomusa la, ungangiboni nginqasha nqasha. Aha. Now abantwana bakwaIsrael bathi kubo, ayaya, cela ngipha nge-NIV or i-King James. I-TPT ngiyayigwema ngoba we are not studying, we are teaching. The Israelites said to them, "If only we had died by the Lord's hands in Egypt." Kunywa ngabantu, I believe la it's been 6 weeks bephumile eGibhithe. That is how many months, bazalwane? 2 months and a half, one month and a half. It's been 6 weeks, I believe. I hope I'm not making a mistake. Bephumile eGibhithe. Babonile ulwandle livuleka. Okay, ake siliyeke ulwandle. Bese seGibhithe bambonile uNkulunkulu eguqisa izithixo zakhona eziwu10 eGibhithe. Because yonke inhlupheko eyehlela iGibhithe yayiguqisa uThixo noThixo was, because eGibhithe there were about 10 gods ade beguqa kubo. So inhlupheko nenhlupheko ade yehlela iGibhithe beyiprove wrong each god ade khonzwa eGibhithe. So they saw amandla kaNkulunkulu, they saw the 10 plagues, babona amanzi ephenduka igazi, babona ilocust ifika izoshaya izitshalo, ekhona uThixo wevegetation eGibhithe, babona amaxoxo ehla egcwala izindlu. Bakubonile, bazalwane. But look at what they are saying. Bathe sebephumile eGibhithe, babona ulwandle livuleka, uNkulunkulu, because even, listen, befika lapha ya phezukolwandle, kunokuthi bathi, "Uphi uNkulunkulu oshintsha amanzi abayigazi? Uphi uNkulunkulu owehlise amaxoxo eGibhithe? Ubengeke nasivulela ulwandle?" Cha, they began to complain nalapho. "Moses noNkulunkulu wakho nisikhiphile eGibhithe ukuthi sizofela la, sife ngomkhonto, sife ngenkemba kaFaro." Don't decorate your prison. Don't decorate your prison as a believer. Noma kungathiwa bewuthola izinto ezisharp kanjani lapha, but it was not your place of destiny. It was not. Lithi iBhayibheli there, yizwa ke, "There we sat around the pots of meat." Decoration ayizwa. Sebeqene bayahlobisa ukuthi eGibhithe besihlala around ibhodwe lenyama eliconsa amafutha. Eh? Ho, and besidla konke ukudla besikufuna. Uyayibona ingqondo yomuntu injani? Buka inhliziyo embi yomuntu ongafuni ukukholwa uThixo. Izimangaliso ezenzakalile previously bezanele to convince their hearts ukuthi God is able. But instead every time kuba ne challenge they will complain. But you have brought us out into the desert to starve the entire assembly to death. Uyabona umuntu odecorate ijele ukuthi uzabona ukufa la kungekho, ukubiza kungekho. Ukufa kungekho akubize. Awufunda uchapter 17. Asiye chapter 17. Asiqale kuverse 1. Bazalwane, ngibala ama instances where babu uShabang, these guys were complaining. Baba akekho noyedwa esimbona ethi bafethu kodwa ke simini. Siwabonile amandla kaThixo. Siwubonile, hayi akekho. Every time kuba ne challenge they begin to complain. Akekho thi noma sesicomplainile kodwa simbonile esivulela ulwandle madoda. Sihambe asixhafuzanga udaka. uNkulunkulu wasihlonipha sahamba emhlabathini. Akekho sho njalo, akekho. But every time kuba ne challenge they will complain. Lithi iBhayibheli, the whole Israelite community set out from the desert of Sin, traveling from the place to place as the Lord commanded. They camped at Rephidim, but there was no water for the people to drink. Bacomplainile ngale ku chapter 16 ukuthi siyalamba la. Chapter 17 bayacomplaina futhi. Ngale ku chapter 16 iprovision yenziwe. Bazalwane, ngifisa ukuthi mangiyifundisa into bese uyibuka wena. Ku chapter 16 babe nenkinga. uNkulunkulu wabahlonipha without saying anything. He just demonstrated. Chapter 17 sekunenye inkinga futhi. Akekho noyedwa la othi kodwa ku chapter 16 bafowethu simbonile. Akekho sho njalo. They complain as if God was quiet from the beginning. Asiqhubeke. Verse 2. Yizwa, they quarreled, baxabana noMoses, bathi sinika amanzi ukuba siphuze. Sinika amanzi. Le ngifuna ukuyinweba le. Bathini labazalwane? Umbuzo uthi eGibhithe bebenayo le demand. Le ngifuna ukuyinweba and ngizoba personal kuwe. Ngize kuwe ngqo ngeke ngugudle. eGibhithe did they ever complain bazalwane? Akusafiki naseyingqondweni zabo ukuthi this is freedom. For the fact ukuthi sesikwazi ukukhuluma kanje kwenzeka izinto. It's a sign ukuthi sesi free. Hayi ngeke. Because a prison is being decorated in their minds. uMoses uyababuza, why do you quarrel with me? Why nifaka uNkulunkulu esivivinyweni? Mina I've seen abazalwane who were religiously in their previous churches. They were committed, ubungafunga ukuthi bangamazombi emabandleni ade besuka kuwo. Bathe bengafika ebandleni elithi nje believe in Christ. Nasi isifundiso, nansi imap. Become. They became like this. Lapha esontweni lakhe ubengabambi night prayer yedwa kuze kuse. Namhlanje ulala zaselwe. La okumele ngabe leya effort ade nayo useyenza kakhulu la because now the ground is ripe la. I've seen abantu abanjalo. Abantu who would not miss a single service. Uma kune commitment embizayo ubemane acela omunye umuntu amyele ngoba uyazi ukuthi kuyisono ukungabi bikho kuleya service. But bathe mabefika emhlabeni where they just have to become they have ama excuses ngisakupha ngikho kuzoba ukuthi angikho kuzoba ukuthi angikho. They are beginning to experience i-freedom, but unfortunately noma i-freedom ikhona, once kwaba khona i-freedom you have a responsibility. Every time kunenkululeko kumele wazi ukuthi if leyo nkululeko awuyisebenzisi ngendlela efanelekile, the very same freedom ethunyelwe ukukhulula impilo yakho nokukwenza umuntu ongcono, it becomes a deadly weapon formed against you if you don't take responsibility for your freedom. And ekuhambeni noNkulunkulu, i-freedom is very simple. Trust, obey. That is the principle of responsibility. Trust him, obey him. That is your responsibility. Mthembe, umlalele. Yizwa nje. Themba, lalela. That's your responsibility. Then once wenza lokho, inkululeko ethunyelwe ukusiza impilo yakho will work for you. Asambe verse 3. But the people were thirsty for water there, and they grumbled against Moses. They said, aha, buka futhi decoration. Why did you bring us up out of Uyalibona iGibhithe? Lokhu lishilo yonke icomplaint yabo ifaka in phakathi iGibhithe. That is why i-salvation of the soul izoba i-process ngoba kukhishwa iGibhithe. Khona washo njalo wathi bakhishwe eGibhithe but iGibhithe aliphumanga kubo. Bakhishwa kuFaro but uFaro reigned in their minds and in their hearts. Now, they said, why do you bring us out of Egypt? To make us and our children, livestock, die of thirst. KunoGibhithe kunani futhi? Bombalekela umuntu ukuthi mayevula umlomo afake ukufa. Nje kuthiwa ubephethwe ikhanda ngafa in the name of Jesus. God, in the mighty name of Jesus. Mina mawuza kimi nje ungibese uthi enkosi abe mfundisi ngafa angisakuzwa noma usungathini noma ungakha ngizothi aphephisa yazi. Wanzo ngithi ubethini konje? Because once wafaka ukufa kimi ifaith yami ade ngithi ngizoza ngayo to assist you sewuyinika isizathu ukuthi ibe dormant. Ungakubiza ukufa kungekho. Kunabantu ngisho ngabikani. Hayi benginentamo. Yabona. Yoho. Bengifile fi fi azaliphinde fi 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 uthi we uqeda nini ngivala ifoni. Abazange ngitshaje namhla mina waxoxa nami wa insist indaba yokufa yazi ukuthi angisakuzwa. Ngisuke sengihlonipha nje ukuthi phela ngumfundisi kumele ngibeke ifoni but angikuzwa ngempela. But aqala wathi hayibo yazi bengisempini. Impi nje serious impela. Ake ngiyakulalela. Ungalifake lokufa. Wafake lokufa uyangixosha. I will go. Hallelujah. Asambe verse 4. Yabona uMoses lithi wakhala kuJehova wathi mele ngenzeni ngalabantu? Mele ngenzeni ngalabantu? Baze bafuna ukungenze njani manje? Kungigxoba ngamatshe. Sin of unbelief. That is why ke uNkulunkulu lezi zinto zokusizakala kwakho uzozenza iprocess, hayi ngoba ekuzonda. Khona into ayikhiphayo kuwe engekho right. Khona ukufa kuwe okungekho right akukhiphayo. Awuye encwadini yama Numbers. NgesiZulu bani uNumero? Numeri 14 verse 1. Numero 14 verse 1. Lengoma lokhu ibuya. Ake siphinde sisho. Alijiki, alijiki izwi, izwi la. Ngoba wena ke, ngoba wena, ayayayaya, uyinkosi. Alijiki ke, alijiki, alijiki izwi, izwi la. Ngoba wena ke, ngoba wena, ngoba wena. Lokho akushilo uzokwenza. Trust and obey. Ukuthi wena ukhutshwa ukuthi akwenzeki ngendlela ade ukumajine ngayo. That's why uIsaiah athi izindlela zakhe ziphakeme kunezethu, nokuqonda kwakhe kuphakeme kunokwethu. Akayena umuntu kuba qamba amanga. So mayingena umuntu ekacabange njengomuntu. Noma ezehlisile walingana nomuntu ekuthena asindise umuntu, but he will never step low to ekucabangeni njengomuntu. Yizo uSathane, uJesu mayekhuza uSathane uthi wena awunakho kaNkuluNkulu phakathi kwakho, ucabanga njengabantu. Ku chapter 13 sila ku 14, right? So don't change. Ku chapter 13 kuthunywa izipayi eziwu12, each man for each tribe. Angithi kwa-Israel ama-tribe awu-12 bazalwa. Khona i-tribe of Benjamin, tribe of Judah, tribe of this, da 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 da. Now bayahamba bo-12. Kule 12 khona amadoda amabili, khona uCaleb, khona uJoshua, bayahamba. Lithi iBhayibheli bayibuka indawo ukuthi yinhle, babuka futhi ukuthi akushilo uNkulunkulu kunjengoba akushintshe lutho. Amagrebusi, they are there, izindlu, they are there, imfuyo, yonke into, it's there. Lithi iBhayibheli bazi babuya nama grapes okudinga ukuthi kube khona indoda ngale, indoda ngapha, babambe induku bese ama grapes ayalenga. Kusho lama grapes ebenesisindo esithi asibe ngange, uyabona inkomo akuthiwa ixheliwe, inkomo isihlinziwe, isisindo sakhona besingako. Babuya nawo lama grapes ezesanya ukuthi sifike salibona izwe. Nikhona bazalwane? Now la ku chapter 14 sekuyaxatshanwa ngoba kule 12 i10 ibe seyibuya ne report ethi ayibe negative, kodwa bathi laba abantu bayiziqhwaga futhi banamandla kunathi. Sithe masiyibuka thina sayibuka sengathi sizintetha. Nikhona? Kule 12 ebuyile, i10 isho njalo, but i2 yakhetha ukuhluka, yathi no, no, noma kungathiwa bayiziqhwaga kodwa izwe sizolidla. Bagijima nombiko kaThixo. Bazalwane,